topic yethu ya last week la sixoxa khona about ukwazi ukuphila, ukwazi ukunqoba emhlabeni wama uncertainties nasekhathini ongeke uyiconfirm ezishintsha njalo. So siqhubeka lapho ngishilo ngathi it's a long topic, sizolokhu sicozula nje, so dame sihlephuhlephula nje kuyo soze siqede. Amen. Keeping focus in the world of uncertainty and changing times. Hallelujah. So le subject bazalwane noma lesisifundiso uma singasibamba kahle kunezinto esizo operate kuzo with a supernatural mind. Hallelujah. With what bazalwane? A supernatural mind. And the sizoba amakholwa are exceptional. Ngichaza ukuthini mangithi exceptional? Ngichaza ukuthi unique, amakholwa ahlukile. Ngasho, was it last week bazalwane? Ngasho ngathi I'm not saying we must be better, but I'm saying mele sibe njani bazalwane? Sibe unique, just to be a unique. Guess lethe a new wine from iwine elijwayelekile emzimbeni kaKristu. And leyo nto ithatha isifundiso. It takes a teaching to ithatha abazalwane who are willing ukuqinisela esifundisweni. Kuneverse esilokhu siliquota even on our Friday service ngaliquota lapha ku Acts chapter 2 verse number 42. La khona iBhayibheli lithi ibandla lokuqala laqinisela esifundisweni sabapostoli. So ke ukuze sibe iwayini elihlukile, sibe ifresh breeze kulokho okujwayelekile emzimbeni kaKristu, there must be a level, a certain level of teaching and the type or a unique type of abazalwane who are willing to receive the teaching. Amen. Anginisize nje masinyane bese siyaxoxa. Every time ukhonza ebandleni othola ukuthi linesifundiso esithize, usathane uphonsa onke ama tantrums angawaphonsa kuwe wena olalela isifundiso, ukuze ugcine umuva ifocus yakho from the teaching unakele bhizi usathana kushaya ngayo. Bazalwane, when we speak about when we speak about Satan, we are talking about an old creature. Giants have fallen in the presence of this creature. So akadingi attending emizwa loya baba. He needs understanding. Once waba ne understanding from the perspective of izwi likaNkulunkulu, you will overcome him. Asibuka uJesu uma elinga uSathane, wathandaza bazalwane? Akathandazana. But he responded with the word. Wathi no, kulotshiwe. Wathi uyabuya ngoba leliya verse liyasitshengisa ukuthi the enemy of your soul, iBhayibheli lazokudlula wena to a point where ukwazi ngisho ukulimanipulator
ngoba zonke lezi zinto ezibhalwe lapha eBhayibhelini he has lived to see them practical zenzeka. So I'm not glorifying him, but I'm simply saying kuwe, he's an old creature. And akasebenzi ngemizwa, understand ama protocols. Now into ezokusiza ukuthi understand ama protocols iba umuntu wani wezwi. Yeah. Emhlabeni wakamoya ayisebenzi imizwa. Understandwa iprotocol lapha. Ingakho uma uNkulunkulu ethuma uMikhayeli ukuthi akayoqoqa isidumbu sika Moses, lithi iBhayibheli kwafica uSathane emsemlindile and kwaba nempikiswano ngesidumbu sika Mose. uMikhayeli wayenamandla okumshaya ambhekise phezulu uSathane, but because ezweni lakamoya kwaziwa ini bafowethu iprotocol, uMikhayeli kwabiza ukuthi abeke eceleni amandla neauthority, wacasha ngeprotocol kaNkulunkulu, wathi inkosi yakukhuza. From there uSathane moved away. Somebody say protocol. So emhlabeni wakamoya ku understand your protocol, and wena ke njengomntwana kaNkulunkulu unikwe izwi as a constitution so that uzohamba ngokunqoba, uhambe emandleni akho uThixo. You are given the word. Unikwe lento okuthiwa kulotshiwe. Hallelujah. Kuvuka inhlebo against you kulotshiwe. Ukuze ungeze ukulokhu post into engekho. Yabona? Kuvuka abantu abakhuluma izinto ezisnacks, wenze njani? Ubheka kokulotshiwe. Uyagula emzimbeni, ubheka kokulotshiwe. Awuthola umsebenzi usabathe, wenze njani? Ubheka kokulotshiwe. You are trying to start a business, izinto ayihlangani kahle. Musu kuba emotional, uzogcina uthatha ibhodlela sekuyimalini ukuhlola, uthatha nemali yokuhlola uyongena koguqa ngoba uapproacha impilo uwumKristu, but uapproacha ngeprotocol yemizwa. Ake usho ukuthi it is written. Yes, it is written bazalwane. Abazalwane aba-understanda ukuthi it is written bahlale beyibeka kwi-position yokunqoba. Akekho umzalwane o-observe what is written kodwa aqhubeka aphile a life of failure. Even if iyafika that season of failure, you can overcome and begin to testify. Ngoba kwesinye isikhathi nakho ke sengthemeleza, kwesinye isikhathi just because ukuyiposition yokwehluleka akusho ukuthi you are rejected from the heavens. Into ezokususa from that position yokuhluleka ubuye to the position of victory. Inhliziyo yakho as a believer iyakwazi ukuqhubeka iobserve what is written. Isho ukuthi ukuphila kwami kulele kutheni kulotshweni. Yes, as long as une access to what is written, you have victory. Like it or not, you have what? Victory. So ke asiqhubekeni ke namhlanje basalwane. Ngicela sibuke incwadi kaMshumayeli chapter 3. uMshumayeli chapter 3 sibona ukuthi uThixo sibeka. So ekuqhubekeni netopic yethu namhlanje, our scripture will be uMshumayeli chapter 3 verse number 11. Ake sibuke verse number 11 encwadini kaMshumayeli. Siyabonga. Alright, umakhelwane wakho uke wamcheck. Amcheck ukuthi right in. Ayibandla. Wenzile konke kube kuhle esikhathini sakho. Oh my God. uNkulunkulu wenzile konke ukuthi kube njani?
kube kuhle esikhathini sakho. He made it all beautiful in its own time. Now, bese lithi iBhayibheli ubekile nokuphakade ezinhlizweni zabo abantu. Nokho yena lowo muntu uyahluleka ukubuka niyezwa bazanga thu ngilenzani konje ngilenza lento engiyenza lo ukuze no understand. So ke thiwa nokho ke yena lo muntu okubekwe iphakade enhlizweni yakhe kuthiwa uyahluleka ukubuka, or they cannot fathom, they cannot receive, they cannot understand imsebenzi ayenzile uNkulunkulu kwasekuqaleni kuze kube sekupheleni. La lo baba bathi uMshumayeli, in fact uKing Solomon lo wayenza comparison between the wisdom and the knowledge of God versus the ignorance of men. Lento ethi nje kodwa umuntu engefumana imisebenzi awu umsebenzi awenzile uNkulunkulu kuchaza ukuthi a man has some level of ignorance. Umuntu unesigaba esithize sokunganaki. Ungalithathi kancane iBhayibheli malithi mbonge uJehova mphefumulo libese lithini ngezansi. Amen. Yes, bese lithini maliqhubeka. Khona igama engilifunayo. Amen. Selishilo mama Nkosi. Ungakhohlwa imisebenzi ungakhohlwa ignorance. Umuntu unesifo sokukhohlwa emhlabeni. Ngisho umuntu mina. Unani umuntu bazalwane? Angukhothi lokho ngoba ngilimele bakithi, ngiyena umuntu ohamba nokulimala okungena sidingo. Baba umuntu ngamna ngiyakwazi ukunika umuntu ifoni ye contract ngisayikhokhela, ngimnike konke nama data ne airtime, ngiqhubeke ngiyikhokhela. Ajika ngihlebe ngayo leyo phone. Kungeni airtime yamahala every month kuphume ku account yami, ajika athathe that very same phone, that very same data, that very same airtime angisebenze ethini. I know that. Kwangifundisa ukuthi umuntu une tendency yani ukhohlwa. Ukhohlwa. So ke la kuvezwa noma kukhulunywa ngokujula kolwazi likaThixo ngempilo yomuntu nokunganaki komuntu. That is why ngihlale ngithi ignorance is the cancer of the spirit. Umdlavuza wakamoya leyanto. Because ikwenza isahluleki kodwa ube ume emhlabeni okunqoba. Ikwenza igwala ube ugcotshiwe as indoda yesibindi namandla. Ukunganaki. Ukunganaki kuyakwazi uku-overshadow imizamo yakho yemisebenzi emihle. Ukunganaki. So uNkulunkulu wenze konke bazalwane kwaba njani? Angithi Yesu wenze konke kwakuhle. Lo yakuhle ke umgade akaphethe just specifically okuhle. Kodwa uchaza the end result ukuthi kuzo zonke izinto ezenzakalayo kusebenzela okuhle. Isibuyisela ku Romans 8 verse 28 ukuthi konke kusebenzela okuhle. Ukulahlwa ngabantu kuyaba iblessing in disguise. Uyabona? Ukukhulunywa kuyaba iblessing in disguise. Ziningi izinto esiinterpreta as kubi
kubhlungu kungehlele kanje but iqiniso lithi lezo zinto ziyaba isibusiso esifihlakele so that God can improve your life. Ukuthi isikhathi esiningi sibona later down the road of life ukuthi this had to happen. Ingakho uDavide uzomuzwa ethi kwangilungela. Yabo? Nayo inkabu uyayibona ukuthi ikhuluma after igameke ithize. Lento ukuthi uDavide ukhuluma sekudlule isapprove ukuthi umuntu cannot perceive. Yabo nje manje kunezinto ondlula kuzo engakhulumeki. Sometimes ukufisa ukuhayiza njengenkukhu izobanjwa. Sometimes ukufisa ngathi ungaphuma uyohlala wedwa ehlane ungazi ukuthi uyokwenzani. Ingoba kunamagoweni yonke. But a present situation empilweni yakho ikhomba isikhathi esizayo. And you will rejoice and you shall give testimony bazalwane. Hallelujah. Konke odabula kukho njengamanje kusebenzela isikhathi. Into ezokusiza musukuba emotional. Yabo? Musukuba umzalwane othatha inqumo based on how you feel. Observe what is written, you shall be safe. Amandla akho asekutheni yini elotshiwe. Yabo? Now, ekhathini zama uncertainties kubalekile ukuthi uyazi lento ukuthi okay, mina ngine capacity ethize where I cannot fully see iscope sikaNkulunkulu. Leyo nto i2 isiyasitshela ukuthi that is why you must leave room for faith to take over. If faith isebenza kakhulu ezintweni that we cannot fully understand. Ukuthi noma indlela imnyama I trust you. Noma ngihambe emeveni I feel like quitting kodwa ngoba ungibizile kule ndlela I trust you. That is faith. I trust you. So lama verse osebenza phezukwawo. Ngicela ungipha uJeremiah 29. Sizobuka iverse lika 11. Jeremiah 29. Ngokuba ngiyazi mina ngicela ubungilungisela nge King James ngokuba ngiyazi mina imicabango engiyicabanga ngani usho uJehova. Allo ngithe ngicela ningilungisele, right? Thank you. Kusho uJehova uthi uNkulunkulu imicabanga nayo imicabango yokuthula akusiye yobubi ukuba ngininike isikhathi esizayo kanye nani bazalwane nethemba. Isho ukuthi ithemba libulani. Ithemba yini efika kuqala between ithemba nokukholwa? Yini ezala enye? Yabona yavuka idiscussion ukukholwa ithemba ukukholwa. Kuqala ukukholwa bazalwane. So ke ithemba is the offspring of faith. Ithemba liyinzalo yani bazalwane yokukholwa ithemba. Now ngicela ungipha ngesingisi ke sika senkosi King James sizuthi kuthiwani. Khona le King James endala kodwa right ke nale mayingekho enye beside this one it's fine because kunegama engilifunayo. For I know the thoughts that I think toward you
kusho uNkulunkulu, I know the thoughts that I think towards you, says the Lord. These are thoughts of peace and not evil, to give you a future and a hope. King James le endala iti to give you an expected end. Yeah, nakho ke, thank you. To give you an lento ukuthi uNkulunkulu he will give you an expected end. Chaza ukuthi uzokunika lokhu okukholwayo nonethemba lakho ukuthi kuzokwenzeka. Yeah. He will give you. Uzokunika lokhu onethemba lakho nokukholwayo ukuthi isona siphetho sami lesi. uNkulunkulu uthi will give it to you. Kodwa in the process before the expected end ifike, kunebhizi la in between. La khona kuzoba nama events azokwehlakalela ongawaplananga. Uyabo? Uzothi uhlelile ukuthi next year ngalesi sikhathi my business will be up and running. Uthola ukuthi isource where you were hoping ukuthi uzosebenza ngakho ukuze uqale ibusiness kuvele kuhliphizeke. Yabona? Sekuqalile ke sekufike ini ama uncertainties. Uthi uhlelile ukuthi ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo I will be running this type of a business. Kuthe kusele 4 months towards ukuqala lo business. Kubonakala ukuthi i-competition is high and many people are moving out of such a business. Sekushintshile. But what do you do? Wenza njani ekhathini nje? Now, la siyathola ukuthi uNkulunkulu unemcabango emihle ngawo. Angithi lo bazalwane seklishiwe. Ukhona inkinga kulokho. Okay, ubani okuthola kunzima to believe this ukuthi uNkulunkulu unemcabango emihle ngami uphakamisa isandla. Akekho okuthola kunzima. Right. 2, uNkulunkulu akasho ukuthi if you do this uthi I will give you the expected end. I will give you. Ngizokunika isiphetho silindele naleso sikholwayo nonethemba laso ngizokunika sona. So ke uNkulunkulu wethu uNkulunkulu onemcabango emihle ngawe. Kusho ukuthi noma ungabuka sengathi impilo yakho is going sideways, wena obuka kanjalo hayi uThixo. uThixo is still committed ukuthi lesi siphetho silindile ilese engizokunika sona. 2, nginemicabango emihle ngawe. uNkulunkulu akumshintshile lokho. You remember ngenishare testimony ngomfundisi kwakumela yolobola kodwa manje akuhlangani kahle. Uthi uNkulunkulu wafika kuye wathi just because uxakekile wena ungacabanga ukuthi nami ngixakeke njengawe, because uNkulunkulu is committed. Isho ukuthi God is committed. Yeah, God is committed. Ukukholwa kwakho akusho ukuthi uzoba free from troubles. Yabo? Akusho ukuthi uzoba free from challenges. Usho njalo baba wami enkosini these days. Wathi be worried uma usathane engasakuthinti. Kusho ukuthi ukule position akufuna kuyo. Yeah. So you are like one of his own, and loya baba ke he won't hurt his own. But waqala wama kuyi position kaNkulunkulu, attacks will arise. Wayesho njalo uTPJ esaphila. Wayethi everything that is close to Jesus will suffer attacks. Ayikho into that is close to Jesus that will cruise freely nje. Yonke into esondelene noJesu ihlala ibhekane nani nemcibisholo. Izimpi according to prophet Aaron, izimpi nokulwisa, they are there to testify kuwe ukuthi indeed you are walking in the right track. So be worried mawusubona sekunjani sekuthulekile. But ekwenzakaleni kwazo zonke lezo zinto, remember God is committed.
to you and to his plan ngawe. uNkulunkulu akafani nathi bazalwane. Lokho kusithusayo uThixo akumthusi. Lokho esingakwazi uThixo uyakwazi. Lokho kusixakile yena kumxakile. Angazi lento ngizoyichaza kanjani. Awuphinde uthi he is able. Uyakhona lo yaba. Uyakhona. Uyena ovusa impi emathanjeni omile. Avusa impi kaIsrayeli ime ithi ngqi. Uyena who commands the four winds of the earth to come. He's Adonai, he is master. Lento ukuthi uThixo uAdonai chaza ukuthi yonke into eyindalo iphendula kuye. Bazalwane, God is able. Even in your most horrible position, la uzuyijudge khona na ukuthi ngase ngenwe yini la, yet he is still able. Uyakhona yena. Into ayidinga kumuntu nayicele kimi nawe ukumkholwa. Do you have faith in him? Do you have faith? Usuza ukuthi direction ayikho. Do you have faith? Sewuzwa ukuthi amandla yakuphelena nezizathu zokuqhubeka ziya ngokuya zicisha, but uyamethemba na la seyingekho into ekhanda umqondo empilweni yakho, uyamethemba na? Do you trust him? That's the question. How deep is your trust kuThixo? Ngixoxa nomunye umzalwane izolo ngithi thina abazalwane siyahlupha, sikholwa mhla kuhamba kahle. We declare amagama amakhulu, sikhotha amavesi mhla kuhamba kahle. Ake kuqale kubhede. We speak like unbelievers. Kanti ukungahambi kahle kwesizini kusuke kuniki opportunity ukuthi exercise your faith. This is the opportunity to exercise your faith. Abazalwane uJesu inkosi, uJesu umboneleli ngoba kugcwele ukudla efrijini na kuyi bank account kusacwebecwebezela nje kufudumela. Hayi ke uJesu inkosi, uJesu uyanakekela. Ake kusale u100 kuyi account. Imoto ishaye ngelambu. Uthi uvula ifriji lapha lokwafica uanyaniso osikiwe nje. Bese ulalela the utterances omzalwane uzomuzwa. Hey mina impilo ngiyazwa inzima kanje. Hey yazi inkosi yami umuntu uyasogola this time around. Kukhuluma injalo umzalwane, but makugcwele ukudla efrijini izinto ihamba kahle, udumo lihanjiswa kuThixo. Uyabona ukuthi kusho ukuthi we are just paying a lip service masithi siyakholwa. Bazalwane, ukukholwa uk-exercise kakhulu during dry seasons. Hallelujah. La ukhuluma izinto uzukuthi inyama yakho noma isystem ka fallen nature iyakuphikisa. Ila ukhuluma khona ukukholwa uzukuthi ingqondo yakho esadinga ukuguqulwa iyakuphikisa, but you speak. Usho ukuthi ngeke hlale kunje. My God is able. Usho ubuphuma futhi esimeni. Uyabona? Udile nomkhiwane wakho. Dila nomkhiwane wakho. Kuthi kuhliphizeke ukuthi engimkhonzayo unamandla okuqoqa okuhlakazekile. Usho ububheka le qhubeka nempilo. Uthi uzwa ukuthi sometimes ukugula kuyadla kuyayicoshela emzimbeni. Ukhuluma izwi ngemivimbo yakhe ngaphiliswa. My healing is available through the sacrifice of Jesus. I'm healed, ngiphilisiwe. Asikho isifo esobusa emzimbeni wami. Usho ubukhwehlelo uyophuza umuthi. Ngoba phela ifaith ayisho ukuthi yekela ukuphuza umuthi. Because odokotela uNkulunkulu bavuswe uye.
uyasebenza nangabo towards your healing. But akusho ukuthi mase kukhona umuthi wokukhwehlela yekela ukukhulumiswa. Qhubeka ukhulume. Mighty Jesus. Uthi ubonde la ekhaya kunesisinde engingasitholi kahle. Ngisho ngena ngathi ngahayiza nje ngazi indawo. You begin to wake up in the middle of the night uzulazule ebaleni, you begin to speak. There is life like higher. I presence kaNkulunkulu yenze atmosphere ibe light egameni lika Jesu. Whatever dark cloud ekhona la, I command it to move away. Nikhona bazalwane? Manje wena ufuna kushaya umoya kuhambe kahle. Bese ukhana uthi mkhulu uJehova kulamagceke. Musukusho mase kuhamba kahle. Ifaith iyakunqabela ukuthi ukhulume lento ngoba isimo sivuma. True faith is exercised under opposing circumstances. True faith. When uoffenda nawe ukuthi uthandaze kakhulu kanti emthandazweni wakho bese umnika ne-timeline uThixo. Yabo, into ngihlala ngiyikhuza noma ungaba umprofeti, it's not all prophets abanika igrace yokuthi ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo. Kubiza ukuthi umuzwe ngempela uThixo. Ngoba uzophoxeka mase kufika unyaka ozayo isimo silokhu sikupokela nje. Uyoqala uquestione your faith kanti wena okeje ukuhlakanipha. Asikukhuluma okuhle ngoba nakho izinto zihamba. Sikhuluma phakathi kwenhlungu, phakathi kwemibuzo eminingi. Enye into evala imibuzo egcina idala ukungakholwa ku, khuluma ukukholwa. Ngoba lemibuzo lokhu uyibuza yona, the enemy of your soul iyakuzwa and izokuvisitha ngamaphupho. Phela kuyena uNkulunkulu kuphela bazalwane osebenza ngamaphupho. No Sathane uyakwazi ukuletha in. But ngicela wazi lokho sesiyandlula nje. Iphupho eliza ngoSathane into evule access to that imicabango yakhe engekho right. Every time your thoughts are not in line nentando kaNkulunkulu, uSathane uzo enforcer ama visions and dreams. Kanti sekuzo fakwa isignature kuzo activatewa ukuphambuka endleleni. Mawufuna ukuncisha uSathane ithuba lokuthi alethe amaphupho angcolile kuwe noma amaphupho azotshala imbewu, because iphupho iaccess umnyango othize in the spirit ovulwayo ukuze kuzotshalwa imbewu ethize. Ngizwa bazalwane? Noma ungaba ignorant unganaka ukuthi hayi iphupho lenyongo, for the fact ukuthi uphuphile. Ngiyakutshela namhlanje iphupho liwumnyango ezweni lakamoya ovulwayo ukuze kuzotshalwa emhlabeni obonakalayo. Hallelujah. So mafuna ukucontrola umhlaba wakho wamaphupho, you need to control how you think. Once waba sharp endleleni oprocessa ngayo imicabango yakho, sewucontrolile umhlaba wamaphupho empilweni yakho. Ngisho uSathane angazama kanjani ngeke uze kwenzeke. It is why ila uzofica connect umuntu, yazi ngiphuphe ngiphakelwa ukudla. Umkhulu wami owashona ngo92. But ngithese ngithi ngizodla ngavele ngavuka. Kusho ukuthi somewhere you are working out ingqondo yakho before you sleep. Angifuni ngingibuza imibuzo ngamaphupho. Lastly, ngoba sengize ngangena. Uke wayibuza ukuthi umzimba mawushata down wena uyapi? Uke wayibuza ukuthi the time ungena embedeni uthi iziqatha-ke nefo bese uswitcha off. Uke wayibuza ukuthi your spirit iphumela kuphi? Nangiyabaza abantu abathola ushukela emaphusheni, bathola istroke emaphusheni,
uthelele wabona inkanyezi yehla yafika amshaya ohlangothini wathi uyavuka hayibo mina ngiyamazi umuntu owathelele uthi wabona inkemba izomhlaba ispinal cord wathi uyaphaphama in real world akasakhona ukuhamba. Okay, let me say this bese singena kulama point amabili. Umhlaba wakamoya is more real than umhlaba wenyama. Mawuzongena engozini yemoto iqala idraftwe idwetshwe isketchwe kwelikamoya ukuthi kumele kufail ibrake. Yabo umhlaba unamandla kanjani ukwazi ukutemperature nebrake yemoto ekhandwa egarage but umhlaba kamoya usuperior. Bese kuyasho ukuthi exactly ngo-11:10 mele itruck iliphaphalaza iyadraftwa leyo nto. Wena ngapha you can hardly say baba wethu osezulwini kodwa indaba uyixoxa uzuyosithela eDandi. You can hardly say uJehova umalusi wami but inkinga zabantu ngendlela oyithanda ngayo nama solution kuze kuvama umusa. Ingakho ke uzovakashelwa bazalwane akhona ama events okungamela kufikele empilweni yakho okumele ethe sa draftwa uNkulunkulu azokutshela buka isketch against you, so rise up. Angisho ngosami uthi makwenzekile wangena engozini ngoba ngempela kukhona uNkulunkulu azokudedela just to teach you a lesson or to teach you something. But akhona ama event alethwa ukuthi you are so relaxed and ignorant. So mele wazi ukuthi mangena embhedeni ngilala khani uyophila ireality yangempela hayi le fake oyiphila la yasenya la enyameni ifake le. Ingakho isazophela inyamalale. Lapho siyakhona bakhona odokotela bazalwane namanesi namalawyer namaphoyisa oprofessor kukhona bazalwane angipolitiki kodwa bengathi mina emhlabeni eminye imisebenzi esingathi ayona ifake ukusebenzela inkosi ngoba utoucha eternity utouch reality. Ajizwaye ngibona umuntu osabuka umfundisi noma inceka kaNkulunkulu ayibhekele phansi mele wazi ukuthi utakalana isisami lo, because umsebenzi okudonsa abantu from the fake world to the real world which is a spirit, it's iwona umsebenzi wangempela. Uma kungathiwa umhlaba bewu for us not against us ngabe thina abafundisi esirich ngesalary ngidlula wonke umuntu because we touch eternity. So mele wazi bawungena embhedeni ulala uyongena kuyi reality yangempela. Ingozi ziyenzeka abantu belele. Fana nani moya ongcwele wayi manje kufana nani? Kufana nokuthi uthi uyavuka nje uze ukuthi udomorozekile ungazizwa noma ikhanda lilaye ehlombe unyawo losesiswini uze ukuthi iorientation yakhe ilahlekile mele wazi ukuthi bekubhizi while you are sleeping. Kufana nto uthatha umuntu yazi ngiyaphupha kodwa mangivuke kusena ngisakhumbula isabe leyo nto very dangerous. Wena kunezinto ezideep otshelwa zona ngempilo yakho but the traffickers of information in the spirit afika intshontshe lelo phupho kubiza ukuthi uyomcinga uNkulunkulu kuze aphinda libuyise balisuke lithathiwe hayi ukuthi ulikhohliwe liyaphucwa kuwe liyathathwa ngoba iphupho elivele enkosini liwukhiye okuvula umnyango othize. So ke uthi unika ukhiye uthi uyavuka ekseni uthathiwe ukuthi yazi liphupho I can't even remember ukuthi kodwa khona I know ngiphupha into a very crucial ethinta impilo yami but uyavuka ekseni ukhohliwe blank. Mele wazi ukuthi traffickers of information bafikile bawuthatha ukhiye. Leyo nto siyakutshela ukuthi even in the world of the spirit you are vulnerable kodwa uthi uyakholwa. So mele wazi ukuthi mangiyolala ngiyongena emhlabeni o dangerous
That's why kubalekile ukuthi mawusuzongena before ulale 30 hour for the first 10-15 minutes ureflecta kuma events osuku uyabuka namabala uthi la ngibhimbile la because usuku amarisha you are amaring ukuyongena emhlabeni ongabona so awukwazi ukungena haphazardly angazwa ngikhuluma le yabona so kumele ukwazi ukureflect osukwini ubheke nezinto ongazenzanga kahle ubheke nobudlabha bolimba lakho okhuluma ekuhlekwa kumnandi kanti umoya ongcwele uyamcunula ngalento oyishilo before you begin to pray. Then after the 10 minutes 15 minutes of reflection uyaqala uyazihlambulula ukuze mawuqala kufika ubuthongo ucisha la kwelenyama wazi ukuthi ngale kwekamoya asikho stain esinika amademoni isizathu to manipulate your life. Abazana abaningi baxhwala during the night belele because bazokuthi it's just sleep ngiyophumuza umzimba. Yes, part of it uyophumuza umzimba, but when you are a spirit awulali umzimba lalayo. When you are a spirit you continue to travel, you continue to dwell kuma codings of the spirit. So you have to make sure ukuthi mawungena kulowo mhlaba ungena uclean ayikho into ekumangalelayo. That is why iBhayibheli lithi alingashoni ilanga usenjani. Ngoba manje awukwazi ukuyongena emhlabeni wakamoya neanga. Uzothola ithikithi in the spirit because uphula umthetho womgwaqo welikamoya. Uzobuya nethikithi lokugula. Mina ngiyabaza abantu abalala bephila sakwavuka ehlanye ekhanda. And ngizokutshela sometimes akusiba bathakathi. Moya ongcwele Nkosi yami ngiyacela moya ongcwele. Ngiyangizwa bazalwane. Sometimes akusibo in abathakathi. Listen, yabona njengoba sigcwele la sine weight engafani in the spirit. Kunabantu abangazazi ukuthi they can connect so fast in the world of the spirit. But abakwazi lokho. Bawuma ibuthe ezweni lakamoya but akakwazi lokho. And abantu abadinga ukutshela ukuthi uyabona ngendlela okhandwe ngayo uyingozi. You have to make sure ukuthi mawuyongena emhlabeni wakamoya ungena uwaqhathululile amazeze because uyashesha ukupick up izinto in the spirit. Uyocaphuna nezinto engacashunwa. The mighty name of Jesus. So be careful. You should have a spirit man. Yeah, umuntu wakamoya wena. So you must be careful how you handle yourself. Mina kunezinto engenza sure ukuthi angivali nje amehlo. Especially during the night. During the day anginankinga, but during the night hayi ngeke. Angiwavala amehlo ngingachekanga ukuthi indle yami yakamoya awulukho onulwembu olunga attractor unwelcomed spirits. So you should have a spirit man. Yeah, you are a spirit man. Impilo yakho ayiqale enyameni besiya kwamoya, iqala kamoya. Yonke into yiyo it's a result of what is happening emhlabeni ongabona. So you must visit your spiritual house. You must visit your spiritual position and check ukuthi izinto la emhlabeni kuyicycle yami kuyiatmosphere engiphila kuyo kwelikamoya akukho yini okungekho balanced ukuze konke engikwenzayo enyameni kube nesuccess. Sengunikileke umhlahlandlela. Awungeni njengejuba ezidlekeni ebusuku. Makusekuseni. Ngiyakutshela impela izidleke esenhlwathi iqhamisa nje shi. Ekuseni futhi mayisilambile iphuma iyocinga amagundwane shu. Well, you don't do that. Tell your neighbor,
take care of your spiritual environment. Take care. Masithi forgive, hayi ngoba nakho sifuna ucwebezela ube ikholwe li right. Sisuke sibukela umhlaba ongabonwa. Niyazi bazalwane kunezinto esizenzile out of anger and bitterness kanti we have invited unwelcomed spirits. Enkonzima ukuxosha umuntu esephakathi. Kanti kulula ukukhanda ama precaution eseza lapho ukuthi ngiyambona umuntu omosha umoya wami. Angifaka ama barricade la athethethi ngqi akusangeni. Ispirit kungcono ukuzivimba sekude kunokusigxotha sesiphakathi. Sifana neselese ubani okwangenelwa iselesele endlini kuze kulamuliswayo kwesinye isikhathi uthi lead ithi blab zithi blab libuye kuwe kathathu uthi hey wena in the mighty name of Jesus we yabona. So amademon anjalo afana anenkani yeselesele make walivumela aze lathatha ispace sakho. You will work 7 times harder to kick it out. Kan kulula to prevent it from entering. Yeah. Mighty Jesus. Sesingandlula la moya ongcwele ngiyacela sesingandlula manje. First point. Okay, siqhubeka nalama point asekuqaleni. How to survive ama uncertainties and changing times. Na sakugcina ku number bani bazalwane? Sakugcina ku number 3, right? City building on the solid foundations. Ayichaza le yangithi. Obani ababuka ama sermon online, whether ku YouTube, Facebook. Obani ababuka, let us be honest. Thank you. Bazalwane la ekhaya sine page le YouTube. Mawufika nje ku YouTube ubhala ukuthi Christ Domain Church. Right? Na ku Facebook wafaka nje uChrist Domain Church. Uzongibona ngimela for an hour. Ngikhuluma lento engiyikhulumayo namanje. So noma thu usemsebenzini, use office, mhlawumbe akukho busy, faka ama earphone ungene ku computer yakho noma I laptop. Ufungene ku YouTube Christ Domain Church ulalele ngoba kusikho konke okubambayo ngoba ngimela nami ngine peace nje lokho omunye uzothi esalalele angithi uyayibona lonto uyathi lokho ecwayizi lokho ethi kanti ulwa nobuthonga kangizwe unje nkosama ngingalala angangiboni babudlamini ngibhizi ngapha ngiyafuqa yena ngapha uthini awunkosama ngingalali babudlamini angangiboni kuze kuphuma inkonzo lwela ukuthi ngingamboni Thulele. So ke ukuze kuzobalula mawusufika ke ekhaya or mawususe office uhleli phansi emsebenzini just ngena ku YouTube ngalokhu ubuka osisa abanquni lapha nobhuti abanama apps amahlo uyabona faka ukisho uthi faka uChrist Domain Church faka uChrist Domain Church faka uChrist Domain khona ngibezo ka TikTok but sikhanda indlela nobabi ukuthi amuvele eNewcastle ngeke we need this more than just ukuphila kahle ngathi I wonder bazwana ngize ngabuza athi ngibuza abani ubade ngimbuza ngithi kanti abantu bashunya yezwana emasontweni people are dying ukuthi ushimpa uyabona nje siyahlela nobaba ukuthi by next year sibe sesingama citizens anje sase Newcastle we will come for every service. Omunye uze wathi hayi mfundisi isuke iphelele ku YouTube oba ngathi isheshe iphele ngithi isuke isiphelele. Oma kusho ukuthi inqamuke sathi uyezwa nami angazi ngiyangithini bazalwane. Angeze babshaya. Ngisho njalo. Omunye uthi u-straight lo baba. Uyambona nje uthi u-straight. Ngidawuba bayazi ngilungele kanjani. Abazalwane ufuna ukuthini na? Angilunganga mina. Awu ngiyabonga ngilungele. Sicabana nje mase kungasezi kahle.
Asibuke leli point namhlanje bazalwane. Yazi ukube there was time bengizokhuluma about the will of God. Ngoba lento esiyixoxa la izifake intando kaNkulunkulu. Intando kaNkulunkulu ihlukene igaba. We have the perfect will of God. Amen. Yes, we have the perfect will of God. Sibe ne sovereign will of God. Sibe ne permissive will of God. Zonke lezi zinto ziyintando kaNkulunkulu but zi function differently. The sovereign will, the perfect will, the permissive will. Ikhona le enye okuthiwa i-directive will. Yabona nje mawuzofunda masikhuluma nge-directive will. Ila khona sibuka abantu ababizwa uThixo. Mawuzobuka nje uJeremiah chapter 1 verse 5. Yamuzothina uNkulunkulu uthi ngingakakubumbe esiswini sika mame wakho ngakwenza waba umprofeti. That is a directive will. I-directive will uzoyithola kakhulu kubantu abangabagcotshwa. To i-directive will. But we have what we call the perfect will. Nikhona bazalwane. Uyabona nje into ebesiyifunda la kuMshumayeli 3 ukuthi ukwenze konke kwakuhle ngesikhathi. That is the perfect will. Ila khona uNkulunkulu ayisuke efuna ukuthi impilo yakho yonke without mistakes, akuthi without mistakes. Yes, usuke efuna ukuthi impilo yakho yonke ihambe exactly umuntu oyiphilile i-perfect will of God uJesu. The rest of us yazini yenza ukuthi i-perfect will igcina ingaphumeleli ingoba i-overridewa i-self will, intando yakho ezumuntu. Angithi siyabazalwane ukuthi uNkulunkulu noma enganamandla kanjani but he cannot temper nentando yakho. That's why kunabantu ababekelwe ukuba nemali la ngokwe perfect will, but uthola ukuthi i-human will, i-self will lelo thuba izolivala ukuthi lenzeke. Engathi uNkulunkulu eshilo ukuthi from eternity this is your husband, but a human will can disturb that. Uyithola ushado omunye umuntu and uNkulunkulu angabi nankinga activate i-permissive will. I-permissive will ithi izinto ezenzekayo zingeyona ingxenye yentando kaNkulunkulu but uNkulunkulu ayivumele. Noma angazilwisi. Oh my God. I-permissive will kaNkulunkulu ilesi ithola encwadini kaMateyu, uMatthew 19. Angisakhumbuli kahle. La khona uJesu, yes I think uMatthew 19. Uthi uJesu khulunywa lapha ngedivorce, right? Bese athi uJesu from the beginning it was not so. Ngokwasekuqaleni lithi iBhayibheli indoda iyoshiya inamathele kumkayo. From the beginning that was the plan of God. Bese athi uJesu but ngenxa yobulukhuni beyinhliziyo zenu uMoses was compelled ukudedela kwenzeke. Yabo. So kusho ukuthi masibuka i-divorce sibuka into eyi-permissive. It's not the perfect, it's not the sovereign, but it's a permissive, because i-permissive will ilawulwa kakhulu ukuthi i-permissive ne-perfect will ilawulwa kakhulu ukuthi nomuntu usenentando. So intando yakho iyakwazi ukuphazamisa the perfect plan of God. And uNkulunkulu ngeke akushaye ngalokho. Ngeke futhi akuqalekise ngalokho. Uyabona?
kubo lobo bumnyama uzoyikhanda indlela yokuthi iqhubeka uphile noma ungeke usakuthola lokhu ebengubekele khona originally from the beginning. That is why masifike ezulwini kunabantu okuyothiwa this is you. Hayi khona kuthiwa yes this is you. Hayi moya ongcwele. Yes this is you. Unama farm neenkomo. Ugqoka isikhindi esibrown. Unemali ongayazi ebank uzoyenzani. Kuthiwa this is you. Hayi ngicela ukubuyela kuthiwa no ngeke usabuyela phela kuphelile. But this was you. Yingakho kunomhlabelelo engiwuthandayo othi onkosi iguqule eyami intando ifaniswe nale yakho. Hlala ungifundisa ukuthi mayenzeke intando. Yes, that should be your prayer. Akusho ukuthi ngeke uwenze amaphutha, but amaphutha akho azoxoxeka ngoba you are always on a cry ukuthi my will die, let the will of God take over. Anginiyeke sizoyixoxa ezisikhathi siqhubeka ukuthi lento yama uncertainties and changing times will is how does the will of God function? Sizoyixoxa as we continue with this subject. Sese right bazalwane? Akukabi information overload. Nesese right. Alikashisa ikhanda. Okay. Seliyashisa. Uthatha umtshana ayiseliyashisa. Akuzoba right that. Yabo nje mawufika ekhaya usurelaxile evikini uphinde uyithathe piece by piece lapha ku internet. Uzobona izoba right. Nabazalwane, there's one thing I know ngoNkulunkulu ongibizile, nongishukayo, nongwashaya, angimfonyoza, anginweba, angilaxaza, angidonsa, angikhahlele. Whatever he tells me to teach, uma uyithathe kahle, you will testify. That I know. Ukuthi abazalwane momfundisi bayakwenza izinto. Bazalwane, yekani ukusenza izinto ezingayazi. Niyezwa bazalwane? Yekani ukwenza njani? Abazalwane bayakwazi ukuthi uthi ethe kwazi kahle ukuthi you preach against sinning, not living right. But umzalwane ayiphile leyo mpilo. And ayiphile to a point where ufuna ukuthi uzo understand umamukela. Musukungenza izinto engayazi. Yabo. Bazana amabhoza ka. Osomdenja, babukhuma osomdenja bazalwana. Nangu nje ukhaphe mase kuvuka ubudangerous kuye. Angasuke nje athatha ingane yabantu ayokipita nayo. Azi kahle ukuthi I'm against this, but ayenze. So sekuvuka ubungozi nobulwane bemfu. Yabo? So ke bazalwane ningasenzi izinto esingayazi nesingayifundisi. Okunye ngicela nikwazi bazalwane. Khona wathi Dlamini yazi nakancane ngikuzukhuza isono. Yabo? Ngase ngithi kuye just because ezinye izinto angikhuzi akusho ukuthi ngiyayiphasisa. Mawushunyayezwa yimi uzothi usayenza leyo nto khona ezokutshela ukuthi akukho right noma thiwa ngaze ngimuze umfundisi esho but my spirit is rejecting this. Because ngikholelwa emandleni esifundiso more than ukucontrol abantu ngokubatshela ama do's and don'ts. Yeah. Once ngafaka ama do's and don'ts, it's no longer grace. Nezinto ozozenza uzozenzela mina. Kanti mina okwami ukudisha isifundiso kuwe, the integrity and the holiness of the doctrine izokukhuza nangezinto engazange ngizisho. That is me. That is why ngiyakholelwa kumzalwane ohlonipha nobambisisa isifundiso. Ngathi ngingakaze ngikhulume lutho ngotshwala, uthi uyabuthinta kube khonto esho ukuthi it's not in your DNA. Quit this. Alongifayele ipoint lami baba uKhathide, please. Ake sithi faith.